njani sawusageza nokugeza nje nyakanye kusageza kodwa ungachazi nyakanye ungachazi wathi usunemali wena wabona ukuthi ngcono ubaleka ngithi usale mina mele ngisane izintombi zakho kodwa waqabula unombonjolo nje waqabula unombonjolo kuzosenganela mina ngizomenzana nomngane wakho ngesile ngoba ngingeke liqonga ukuthi angikwazi ukuthi yini ehlanganisa nalabo abantu laba na yini ngempela sezwa uzoshintsha umoya. It's the kids next door. kanini unokazi hayi unani akashadi umona izandla ziyagezana Angishere ndaba. awu ushera yini ke lokho futhi uzokwazi ukungisiza yebo noma cha ngeke ngikwazi ukusiza mfana ungakayichazi uyabona lento ngisho ngiyizwa kodwa ngizokutshela khona hayi labantu uyabona kahle umqondo ukuhamba nabo nawe ngathi usuka futhi Ayikho mina into engiyibona ikhombisa ukuthi kanti ngicela lokufika awuyilutho ke mlo. bengikuxwayisa nje phela wena uyafika la Angiyona ingane angincede nje. Ethu Ngithi ukuyibuka iTV. ngiyibumpela Yabona ama-advert ka Banedube. lokhu uzakhona ujolo kwenza amavidiyo noma wakhe It's the kids next door. no impela la Ashutho mfana seka. uyayizwa wena